Aniqhube ngisho nama-suitcase kabizayo khona ukuthi kade nemali. Kanti shothi nina naqoshwa nje lana nihlala khona. Sikho sibuya siza kwena mntama siyaxolisa sikonile. Ngeke size siyohlala emgwaqeni siba amaphapha. Ngathi niyagabisa nje nani ngalo xolo. Ngeke ngixolele nje mina. Ngathi niyayigabisa nje ukuthi nje nizoxolisa. Kunjalo sisi. Ayixolelwa nje into enjengaleyo. Kunjalo. Kusamele nje ngibize abantu abadala nje babomncane. Bake bazongilalelisa nje le nkinga engisengibhekene. Insumansumane emva kwesikhathi esingaka nginganazi. Ungambizi mali umbheka umuzi ave ezokosami uzosibukanisa nezwe. Hayi simbiza. Uyena fanele abuyizwe. Uma umbheka umuzi ngeke phela. Kumele nje ngihambe mina. Welcome back mbukeli we Black Life TV on another episode of Izinkinga Zomndeni with myself Umlangeni uMagasela. Uyazi kulesi siqephu sethu sokuthi singene emzini abantu sibe semndenini bese siyeza umndeni ukuthi khala ngani ngempela isibhalela kangaka kwe Black Life TV ngoba ngibonile ukuthi hayi ngeke. Sibhizi ngale kodwa ngala ngathi ziyakhala. Anyways, angasimosha isikhathi ngicela ukuthatha lelithuba ngibingelele usiso seduze kwami naye uzobingelela mbukeli bese yangitshela ukuthi uba kwaba endusibhaleleleni ufisa simsize ngane Black Life TV. Sabona dadewethu njani? Sawona sisi ngiyaphila. Ngibingelele babukeli. Igama lami nguDuduzile Mkhwanazi. Awu Mamkhwanazi. Khamba kahle. Yebo kahle. Ngathi uyaqhaqhazela right? Hayi ngi right. Cela ungithembe mina bomubona ukuthi uzwa ngathi content uvela ubuke mina. Yebo. Okay, hlala phezulu kodaba ke sando sami yini ofisa sikusize ngayo? Nginenkinga lana ngize confessa kusisi wethu omdala. Okay. Yebo. Inkinga yami kusisi omdala sizoconfessa ngesakwenza nosisi wami omncane. Njoba isimo sinje ekhaya sekuyabheda, sasithi siyalungisa. Okay. Yebo. Okay. Kanti sithela sigwaza thina. Usisi omdala kufanele akwazi lokhu esakwenza thina. Sahamba saya kumuntu oyinyanga. Okay. Yebo. Sahamba kumuntu oyinyanga sicabangela thina. Sahamba sayothwebula inhlabathi kaMama emathuneni ukuthi kusebenzele thina, inhlanhla zonke isebenzele thina. Saya umuntu oyinyanga siyabona singahamba isikhathi manje izinto ayisahambi kahle ngoba nosisi uyahlupheka lapha ekhaya uthatha ngaba akuhlangani izinto ayihlangani ekhaya. Ngibona sekuyisikhathi manje kusimtshela ngoba manje inyanga esasiye kuyona isiyasijikela manje akusenze ngalendlela sasicabanga ngayo izinto sezasijikela. Njengosisi omdala uyena wayiphiwa amandla sina saba nomona nosisi wami omncane. Sabona ukuthi ithuba lokuthi sithathe lokho akuphiwe kusebenzele. Ingakho ke ehlupheka kanje usisi omdala ngoba ngisho esehola neqolo leqolo alisasiza indawo njengoba abazali bashiya. Kwathiwa kasibheke usisi. Nomhobho lo wethu ke usathe wasibeka lana ke. Sesibona ukuthi kungcono sikwazi ukumtshela lemfihlo usisi wami omdala akayazi. Hayiwe. Yebo kunjalo. Sekukubi kakhulu. Siyayisola asazi senze njani naleyo nyanga masithi sayithinta sivala amafoni sisathola nje uyenza abantu balemkilengwane usisi wakho omncane usisi wami omncane umagcina yena umagcinwe yebo. So mina izinto seyihamba kahle after ukuyomthwebulo onwenza leyo mthwebulo yenza lapho lemathoneni. Hayi zasihambela kahle izinto. Thola ukuthi ekhaya hayi usisi uyashizila kanzima. Lapho thina sile nale endaweni eziphezulu ezitop. Siyagroove. Yonke into ibuzwa kuthina. Naniyenzelana ugroove noma mhlawumbe ukuthi sasifuna ife nje yes konke ipower amandla saduma yonke into. Naduma phela sasingasafiki thina. Sasihamba sitravela koMpumalanga koGoli. Hayi zasishaya indawo aphela amandla. Aphela amandla sacabanga ekhaya. Inkinga manje ekhaya ke phela fanele sibuye sizotshela usisi esakwenza kumbi. So nana isanihambeni kahle. Asihambeni kahle. Namaphupha amahle kumbi. Sikhombe ekhaya fanele soconfessa. Silungise isimo nosisi wethu omdala singazi noma usixolela ke ngoba ayi.
ngempela. Uthi into enayenza nanifuna ukuba nemali nigroove. Ithini background ekhaya nikhule kanjani? Nikhule umama mekhona nobaba ekhona? No, umama basekho siyintandane. Nisakhula kodwa sisakhula babekhona yes kodwa-ke bewumndeni ophuka nje ongekho kahle simene right sibuka nje ingane zakweminye imizi kukuhle sihale nathi yabo sisi kodwa one day lofika lolu suku yafika-ke inhliziyo yayazi inhliziyo sahamba-ke sezwa omunye usisi wasihlebela akusenze kanje kuze izinto yilunge siphile lempilo esiyifunayo. Manje inyanga nisayitholi? Sayitholi inyanga akusaqhubeki lutho imali yonke into manje kumnyama kumile yonke into. Kodwa ekhaya khona nakuphosa khona-ke phela yabo seninemali noma navele nalishiya kwalelo khaya nahamba natetemo? Salishiya ikhaya wesisi salishiya ikhaya usisi ekhala ngapha nangapha. Awucabanga sashiye naney'ngane-ke simziba yebo. Sithi nje akahle nakadli life yakhe. Yayithwele lento izodla isikhathi singanani anizange nibuze kumuntu? Azange sibuze. Ngoba phela sasibona ukuthi ayibo nakho sekushabalala manje mase simfuna lo muntu owasisizayo hayi akasatholwa asisamtholi. Asazi noma washona noma wayesesibalekela asazi. Manje-ke ikithi into ibhedela zikushayile zama ukubuyela ekhaya uyolungisa ekhaya. Manje angazi nokuthi uzoyithatha kanjani. Angazi nokuthi uzoyithatha kanjani lento siyasaba. Yingakho-ke sicela ukuthi-ke ngizoconfessa lana mhlampe khona usizo engalithola. Mhlawumbe yes noma ngathini ukuthi ngafike ngiyibeke kanjani ekhaya. Ngithola umuntu ongizoxoxisana naye ukuthi le ndaba usisi ngaveke simtshele kanjani. Okay sami sami engifuna ukwazi mina after usuconfessile kusisi umucabanga wavele mhlawumbe abe umuntu onenhliziyo enhle avela alamukele nje alamukele uxolo lenu kuzokwenzakalani kuzolunga izinto noma yonke le nhlahla eyayiphucwa kusisi wakhe isazobuyela kuyena nina ithini into njoba ufuna uzoconfessa nje ukuthi noma ningahlupheka nonke kodwa senilikhuluma iqiniso ukuthi nayidla imali nahamba? Ya sizama khona ukuthi usisi-ke mangabe efesamukela sokujabulela lokho sikwazi ukulungisa ikhaya mhlampe singathola abantu abangasisiza kuze yonke into ibuyele esimeni mangabe kwenzeka ngazi-ke kodwa siqhubeke sakhe ekhaya labazali bethu siqhubeke nempilo yebo if esamukela futhi-ke nakhona socela ukuthi kube senhlizweni yakhe ukuthi asixolele sasenze ungazi. Umuntu onjani yena usisi? Hayi yena umuntu oyithobile kodwa yebo kodwa yena uyanitshela nje ngomlomo uyakhuluma unalo la kodwa ubuye alifihle yena. Yes. Ngiyakuzwa ayikho lula indaba yakho yeso ihlangene nabantu abadala nomsamo and into enenzile nodadwayo unosisi wakho omncane ngiyacabanga ukuthi kubalekile ngempela ukuthi ukwazi ukwamukela isimo ungazi wenza izinto ezibeyond ngoba mhlawumbe umunga kubulinda uNkulunkulu mezokwazi ukuthi afike isikhathi sakho bese uyaphumelela uqhubeke wenza ezinye izinto. Yonke le mishmesh isizokhosta a lot of things and a lot of money ukuze kuyolungiswa but angabe uMagasela abo ojajayo njengamanje ake senze kanje sithole usisi yabo abe khona simuza ukuthi uzothina ukuphawula kwakhe kulolu daba masulibeka kuyena then we'll take it from there. Hayi ngajabula kakhulu. Siyabonga sithando sami. Uyayizwela la umukelo weBlack Life TV usisi echaza udaba lakho ukuthi benosisi wakho omncane bahaba nenhliziyo engaphandle bahalela izinto ezubukhazikhazi ezenzakala around them and then basebenza ilokhuzane ukuthi plan ukuthi yazini ukuze siphume kule nto asame sothola umuntu wa-advise umngani wakhe bebefika umuntu athi umuntu onenhlanhla kuba usisi wabo omdala then kwakufanele ukuthi bahambe boye emathuneni bothebula ngazi kanje uzoyixoxa le nto ngifuna ukukhuluma ngibona ngathi uzogcina sengenza kodwa kubalekile baganga-ke ngamandla nangenhlanhla kasisi wakhe okwenza ukuthi iy'nhlanhla zibe ngakubona ngaleso sikhathi so unfortunate akuzange kuze kulasi isikhathi esingana nje base befuna ukubuya-ke manje ekhaya into abafisa ukuyenza ukuthi bahlambuluke kusisi wakhe balibeke udaba ukuthi into eyenzeka benza u-1 no-2 no-3 thina sesoze ngosisi wakhe uzothatha kanjani-ke lolu daba as Black Life TV sobona ukuthi siyakwazi umxazo lolu daba luzodlulela kwabaphezulu kuma-expect wena azokwazi ukudila nawo kodwa-ke ngokwami ukubona ngiyafisa ukuthi ulungiseke
nabantu bafunde isifundo ukuthi ezinye izinto icabangisise ungawathatha ama-permanent decisions based on temporal circumstances. Mina Umlangeni Magasela samsola Ndusi Somdala. Bathi siyawushaya kwamakhelwane bajabulile kuwakuhlangani yebo khona kubuhlungu kunini ozama ugembula efonini ekhasino uma uthi udlala ibhanoyi livele lindize noma liphahlazeke lingakasuki icwile kanjalo ke imali yakho sekuyisikhathi ukuthi kuphele konke lokho sondela eBlack Life Traditional Pharmacy uthole ibhodlela elihamba nesiwasho ikhombo yodumo kuphela amathunzi amnyama kuvuleka inhlahla zakho uma ngenelele Clever ubuye nayo izwa lemali uthole le combo ke kulula kumele ukwenze faka iorder namhlanje ku-062 219 7748 umsebenzi wethu ukukudilivela wena uma ufaka iorder noma ngabe kuphi magumba nomhlaba Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Welcome back mbukelo Black Life TV on this beautiful episode. It is Izinkinga Zomndeni with myself Mlangeni Magasela, and I'm sure you're wondering ukuthi awugela ufike yedwa la kukhuluma usisomdala khona nomunye usisokhona yena sisomncane lo esebehambe nabe indawo eziserious benodadewabo. Anyways, let me not waste time. Angiqale ngithathe lethuba ngi-introduce usisi ngizosana sami unjani? Ngiyaphila njani? Unjani nawe mami? Ngiyaphila. Ngicela uthathe lethuba ubingelele umbukelo Black Life TV uzisho ukuthi ubawa kaba. Okay, ngiyanibingelela okhulumayo uSinethemba wakaMkhwanazi. Danko. Sithanda sami nawe please do the same thing ubingelele. Ngiyanibingelela bonke abalandeli be-Black Life TV. Mina uNothando Mkhwanazi. Yeah, Thando. Angasimoshika isikhathi usisike Thando usize kuwena kahle la. Yeah. Osisibakha ngisilapha. Yeah. Uba umdala. Ilona uphathi nendawo. Uba umdala ke mina ngimdala bese ngilandela usisi bese ngilandela lo mncane wasekhaya. Uyalandela ngagcina. Ngagcina wasekhaya. So abazali baphi? Hayi asisenabo abazali kade nje bashiya kodwa basebethe ukukhula kancane bona. Yebo. Siyabonga nabo ngalokho. Kunodaba la usisi lokulamayo afisa ukuthi alibeke la afisa ukuthi sina simsize Black Life TV kulona kodwa uzokuchazela ukuthi kwenzakalani and lento yenzeka behlangene nosisi wakhe omncane. Ngicela bandla nje angazi wenza kanjani but asithathe ithuba simnike sisi we'll take it from there. Is that okay? Hayi abeze nodaba. Okay, sama. Ngiyabonga. Ngiphinde ngibingelele balaleli. Uphele lo wakaMkhwanazi. Ngisazoconfessa sengibuye nayo sisomdala. Sisomdala sizoconfessa lana siswami usamthanda ngisakwenza njoba ubona isimo sinje ekhaya uhlupheka kanje ekhaya. So njoba nakho thina sibuyileke sishawa umhlaba kunento esayenza ongayazi angazi ukuthi uzokuphatha kanjani. Sahlangana noSamthanda sathola omunye usisi ukuthi kuze into zakhe zilunge kanje kufanele siye kumuntu oyisangoma ukuze sithwebule inhlanhla yakho. Sahamba sathukana nethuna lamana enhlabathi wasilungisela ke njengoba ubona bese singahlala ekhaya sihlala endaweni ekude endaweni sihamba indawo zoba umnandi nani ekhaya singaseze ekhaya sakushiya nezingane sina lesiphila impilo right sinamandla sinepower nayo yonke into sambina zoba umnandi samba ogoli oMaritzburg oMpumalanga sasingalithi ngisho lutho ekhaya macanga ngiyakhumbula uhlala ubalisa ukuthi ekhaya uyasafarisha selokwashona ubaba nomama vele isimo sasingekho kahle njoba bakushiya ukuthi salusigade sina sabona ukuthi hayi iyadonsa ithatha kude khona ngakushongo phela ngicela ukudla emadeveni kuhlale emadeveni. Yebo. Wabashiya nezingane nawo? Yebo nginayo ingane. Washiya ingane yakho nosisi wakho omdala? Washiya ingane usisi omncane ninayo ingane? Yebo ikhona eyodwa. Nawe wayishiya? Yebo ngayishiya. Wena Sithando sami nazo ingane? Yebo ngiyazo azikho njengamanje ziyafunda ihlala ekhaya kuhlala lezi inhlana nalezi zabo. Yebo. Okay, qhubeka ke uma ukuthi saqhubeka nenkondlo. Yebo ke samshiya kusisi wethu seqa
sesilungisile lezi zinto kwathiwa siyilungise saba right empilweni sajomba ekhaya samshiya usisi notaku lolu sala kiwahle usisi wami stradisha sahamba thina-ke sihambile-ke iy'ndawo sayihamba indawo sekuphela la kuphela khona umuntu lo wayesiza-ke oyinyanga asisamtholi inyanga sangoma asisamtholi siyasibhlokha emacingweni zaqala izinto zasishaya-ke into zomhlaba njengoba waboya sesibuye sesiphethe amaplastiki amnyama sesishawa umhlaba sabona ukuthi ayikho enye indlela ikhaya kufanele sibuyele ekhaya siyolungisa izinto ukuthi saxolisisa khona saze seza ney'nto ey'nkulu kangaka indaba zemsamu sawophendula abantu emathuneni ukuthi babe ngakuthina usale wena usafarisha ekhaya nabantwana besizoyithoba kuwena njengosisi omdala asazi ukuthi lolu daba ungalungisa kanjani ingakho esikhulumeni nabaka-Black Life ukuthi basisingathe lolu daba basiphelezele sizoxazulula le nkinga kuwena yileso isitori sokuconfessa kuwe njengosisi omdala siyayithoba kuwena uthola indawo ukuthi sixolele Zondo. Ngiyama uzophela. Emva kweminyaka ebehambile. Uzongibuyela nengoza nje indaba. Hamba isikhathi singanani? Bahambile iminyaka emine yonke u4. Bengekho bengishiye nezingane. Bengafoni. Bengezilutho bengathumeli ngisho imali la ekhaya. Bahamba nje bangishiya nje usiza nalezi ingane. Okubuhlungu nje bahamba nalo iqolo lazo izingane. Bangayifaka nemali eqolo. Bangayifaka nje imali eqolo balahleka nje bahamba. Kani nizwa nodaba olukhulu kangaka la ekhaya? Bathi baye emathuneni bawuthwebula ngathi kanjani. Kanti la ekhaya njengoba kunjena nje yinina. Yebo. Phela kuwena efanele ngabe ubonisana nengane kodwa uwena wenza into ezimbi. Ingane ibonela kuwena lezi zinto shuthi. Inkinga nje sisasilamba nje wasibona isimo sasekhaya sasibheka. Lo kumele senze njani phela akumele nize niphume niyongenza lento eniyenzile nize nibe ngathini ngabantu. Shuthi nani yothwala phela nini. Shuthi nani thwala ngaleli dlozi la ekhaya ingakho nje izinto zingahambi kahle. Nami ngithi ngiyabhatanisa ngalana kuyabhutshuluka kanti yinina lapha. Nihamba ningishana izingane ningishana nomthwalo ongaka nihamba naneqolo umhlaba wonke le koMpumalanga ngizwa ngabantu nakhona ukuthi nile koMpumalanga. La ekhaya nje basihlupha kangaka nje. Sisehla sisenyuka sipatanisa nami ngithi ngiyasebenza kusebenzeki kahle ngibe ngothi ngithi ngiyasebenza umsebenzi wami uhambi kahle. Kanti yinini enathwebula izinhlanhla zala ekhaya. Yebo sisiyithini impela. Nokuthi uyabamba ngenzeki wonke nje amandla akho sini sawathwebula. Onzima khona sesishawona usesibuyile sekuphelile ukuhlakanipha. Kuphelile ukuhlakanipha ngoba nathi sasibuka kaMkhize nisibubona kaMkhize. Izinto zakhona ingenza khona kuhamba kahle sifisa ukuba yizona. Lo uhlupheka niqale nini ukukubona ngoba phela la ekhaya niyazi ukuthi omama bebesibambe ngamazinyo benobaba. Manje nina senibona ukuthi hamba niyithatha phi lento nabangani. Nayikuthatha phi lento eniyenzayo ukuthi nihambe nje nihambe nezinyangeni la ekhaya singayihambi kanjena izinyanga. Nake nangibona mina ngenyangeni. Hawu sisi. La ekhaya noma ubaba noma babeyihamba izinyanga njengoba nina nihamba izinyanga. Imikhuba engaka eyokuhamba nize niye nasemathuneni. Ithuna labanike lele nahamba naye kulona. Elama. Oyena umuntu osiphethe inzala abantu yala ekhaya. Yena bathi uzoba namandla masithatha yena. Esifulathele nje ngisho nje ngesambona semaphupheni kanti yinina. Ngisho nje izinto la ekhaya yabona nje la ekhaya nje kudlalela yonke into nje la ekhaya kanti yinini. Sasingazi nathi thatheka kwezinto zasemhlabeni. Saba nokuzicabangela thina sodwa. Siyaxolisa kakhulu. Uyabona ke wena washiyana nesikole phakathi ayikho into engayikhuluma nawe. Ngoba wena washiya isikole nje phakathi ungasiqedile ngisho isikole. Xolisa sisi. Wahamba. Nawe walalela usisi wakho mesekwenzani lento eniyenzile. Senihamba izinyanga nina nibancane nje. Especially ke wena ke wayekana nesikole.
ubonakala ngokufana nesiphandla. Nasifaka le nyanga yini? Yebo, yathi izinto zizohamba kahle. Ngiyabona nifaka ney'ntambo. Kusanihambela-ke manje? Kahle. Hayi, asisamtholi sisi nasocingweni ayisekho nje into eyenzakalayo. Yikho sesibona ukuthi asibuye ekhaya sizoxolisa ngoba nezinto azisahambi kahle. Indaba engaka. Wale ntambo nje kusayiphutha lisayifakile fanele ngabe Fanele kade nje sayikhipha isebenzi le nto. Kodwa-ke sizama ukuthi sibuye if usixolela sisi ke siqale Nixolelelwane ngoba sanimoshile vele. Njengoba sanimosha ngala ekhaya kanini nisafunana noxolela. Awukho umgqomo kulahla umuntu sisi siyazi sonile. Kodwa ngeke uzosilahle mntama sonile sigonile kakhulu. and wena ithemba lethu. Enginga-understand mina noba u2 yini enza ukuthi seninemali kangithi mase nemali ke senigange ngesidumbu somuntu omdala uma wena. Yini enza ukuthi nihambe nemali egrant anwashiya ngana amakhadi? Sasicobulela yena umkhulu phela le mali lo wayesenza Besikhoka ngayo siqeda ukukhokha. Isiphumile ke imali ke seni right phela nisacozula kuyona navele imali isibuzwa kunini. Khona uba selfish sizama ngasho ngoba imali besiyithola siphatha imali yangempela kodwa besingacabangi nje ekhaya besingenandaba futhi. Izingane zenu Besazi ukuthi usisi ukhona ngeke azayilahle. Nesiphesihle wena uyithatha phi into engaka? Umncane washiya isikole umncane usuyo hayibo mina ngiyavela. ubani usiphesihle usiyamthanda? u2. Yebo. Oh. Baba yiphutha siyaxolisa. Sicela nje ungabe uthola inhlizweni yakho ukuthi usixolele. Siyazilahla phambi kwakho. Fisa ngisho ukuguqa ngamadolo. Xolise wena cela ukuthi uthathe isikhathi sakho enhlizweni yakho nje ungathola indawo yokuthi usixolele siyazicelela. Hawu njengoba ningihluphe kangaka ngihlupheka nginjena la ekhaya ngivuka nezingane. Ningazazi nanokuthi zidleni zilalaphi zilala zidleni nangilahla ngane zikaMama noBaba nangilahla nje la ekhaya. Ubaba enza nayicabangela nina nodwa ingane nanithi zizosala zidleni Ubaba ingane. enza uyayifaka nje imali sisi. Akaze afake ubaba enze la imali. Ubani nalo baba enze? Wakangikhombisa yini? Ngamnikeza inamba ngathi ngicela ukufaka. Akaze ufone umuntu ke la ekhaya. La ekhaya nje akaze ufone umuntu la ekhaya. Nalo wami ngazi ukuthi ingane uyenzela yonke. Habe umhlobo. Nje sisi. Umhlobo. Njengoba lezi ngane kwazo yebo wathi uyayifaka nje imali. Ifakela ba? efakela ba? Ifakela usisi lapha. Wantshengisa iproof ukuthi umfakelile? Cha ungathemba kaze ngibone. Nami ngathemba ngoba nabathemba bafana. Usiyasendela yebo. Oh. Akaze kakwenzeke lokhu la ekhaya. Lezi ngane lezi zehla zinyuka lezi ngehla nazo nginyuka nazo. Niyazazi ukuthi sifuna o-grade bani kuyimazi ingane zenu? Niyazazi ukuthi izigqokani mase esikoleni? Siyaxolisa. Hayi niyakwazi Ukwenza konke lokho for 4 years. 4 years behambile la. Ingane zakho Ngadi ingane zami nje sezindala phela ezami besevile sezikhulile njengoba ngiwusisi omdala nje yonke into ingane zami nje sezindala. Sezaqeda. Ingane zabo. Kwazona ziyaqoqa lezi ziqoqela ukuthi na silazi sidlile wayilezi zami ngoba ikhona endala esisebenza lezi ezinye ziyafunda. Noma sezifunda eMavasithi zingasekho lana. Kodwa yebo sizelwa nje kusorted kodwa hayi ngaleyo ndlela yokuthi na ngingalahlwa nezingane. Mfethu, I hear you. Ngiyalahlwa nezingane. Ngiyabamba ngiyadilika la ekhaya ngiyabamba izandla ngiyabamba ngiyehlisa lutho nje la ekhaya ngibe ngothi ngihlanganisa lokhu akwenzeki kanini nenithwebulile idlozi la ekhaya Kunjalo sisi kodwa nje mina emangingasho ukusixolisela sobabili kwaba ukuthanda izinto ngoba umngane wethu lo wasitshela wasifaka kulento lo wasiplaga kulento wasitshela ukuthi yena izinto zakhe sezi right. Nambona sabona nathi izinto zakhe zi right nathi siyabona ukuthi sesisele ngama levels asahamba izinto siyalekha asilingani naye sifuna ukulingana nathi naye sibe seyimpilo yonke into iyafundelwa phela. Yebo kunjalo nina najahu wayeka nje isikole ngiyambona ke lo mdala kuphela udayise ngame engilama nokungilama ekwazi ukuxakeka kwethu yena fanele ngabe ubambisana nami la ekhaya kodwa futhi usethatha wena kulezi zinto ezingalungile usefaka wena kuzona kade ngambona vele kuyatheka ithanda ke vele iphela izinto kade ahlupha vele uphele kuleli khaya uhluphe kusekhona abazali engalaleli engezwe vele kwayena kanti uzothatha wena kufakelana isingakusho nje ngana masicela ukuthi usixolele
sikwenzile sikone ngayo yonke indlela esingayicabanga futhi into lento esiyenzile ayixoleleki kodwa thina siyakucela ngiyabonga ukuthi nazi ayixoleleki ayixoleleki so nje bethi akanixoleli kuzobe ku-right angithi ngeke size simsole kodwa siyamcela ngoba njengamanje sister hayi njengamanje ayikho inkinga ngeke nje ngithi nje ngixolela entweni enisenzile ezingaka ningibukanisa nomakhelwane mhlawumbe nani namali nje guys mhlawumbe nje within every week 10k Yes. njalo ngeviki siyathola 10k bese sihamba siyovuselela ke into yesilokho sivuselele lokho isebenza njengoba nibuya niphashe kangaka nibene njengoba nabuya nje nina niphetho plastic aniqhube ngisho nama-suitcase kabizayo khona ukuthi kade nemali kanti shothi nina naxoshwa nje lana nihlala khona sikho sibuya siza kwena mntamba siyaxolisa sikonile ngeke size siyohlala emgwaqeni siba amapha ngathi niyagabisa nje nani ngalo xolo ngeke ngixolele nje mina ngathi niyayigabisa nje ukuthi nje nizoxolisa njalo sis ayixolelwa nje into enjengaleyo kunjalo kusamele nje ngibiza abantu abadala nje babomncane bake bazongilalelisa nje le nkinga engisengibhekene insumansumane emva kwesikhathi esingaka nginganazi ungambizi imali umbheka umuzi ezonkosami uzosibukanisa nezwe hayi simbiza uyena fanele abuyizwe uma umbheka umuzi ngeke phela kumele nje ngihambe mina Siyacela bandla ngcono ubize umamkhulu. Malumbheka umuzi osibukanisa nezwe nje mina ngifuna usikhakhapisa ngemvubu nje igceke lonke nje malumbheka umuzi akubamba udoti siyacela sisikho size kuwena kuqala sizocela uxolo yona nje nangiphoxwe ngenazami umalumbheka umuzi ngicabanga uzomthola nini ungibize mesefikile ngizokuleli sonto ngiyazi ukuthi wena ungibhalelile but isenzo seni guys ayingeke asingifanele nje ukuthi ngaba lento lena ngingayibamba nizeni izalo yinina Akisimo. Asikho isimo usuthola 10k every week ukhohlwe ingane ezalile. Sasabona kusemnandi ngaleso sikhathi kanti kuzohamba bekuphela. Yikho ke ethu sisiniphashila kusho. Manje saningibizela ema-TVini. Andisiphashile. Nizobukisa nifuna ngibuke nawo makhelwane beningihlushekiswe yini. Sekunzima impilo isinzima. Hayi mina ngiphashile ngigqoka ubhaqo wabala ngobhaqo manje ukuphasha. Ngisho mina uyazi ukuthi ngangabafaka obhaqo sisi. Ohlezi ufakena amahili. Yebo. Ihili ayi. Aphi-ke manje lo mahili? Ngoba wasekho ubuye sengasewagqoki. Sadayisa besambe sidayisa phela kuze sifike KZN. Ziphi imoto-ke phela ngoba phela ngiyezwa nanokuthi nani ney'moto. Nani ney'moto. Sasiyihayarishile sokusikhokhela. Siyishutha ngazo. Leyo bumnandi leyo. Ngiyezwa phela kuyasho ukuthi niyabonakala lapha emafonini. Amafoni bayasho. Abangani bakho nje laba ofunda nabo-ke wena-ke. Bayasho nje bathi bayakubona. Kunjalo kodwa manje hayi ngithi mangithi mabakhulume nabo bathi nje abafuni nje ukubona ekhaya basahamba nempilo yabo. Okay guys senginizwile, thank you so much for ukuthi nisithembe ukuthi as Black Life TV singakwazi ukunisiza and siyabonga sithanda sami ngesikhathi sakho ukuthi ukwazi ukubona but ngineshow ukuthi lo daba likwehle ngenhla akulona udaba olulula ukuthi ungavela ukuthi mina nje usizibakha ngibezwe wena kodwa ngiyazi uyabezwa futhi akubalekile ukuthi ngibezwe angithi mina ngizozama ukuthi nginihlanganise. Hayi mina ngeke ngibazwe le ndaba ifuna abantu abadala ngeke ifuna ababomncane ngibabize ngeke ngikwazi umhlana lezi ngane emveni kweminyaka emingaka zingekho ngivele ngiqhamuke sengizamukela nje uthola inhliziyo. Akaphika ngithi awuphika ukuthi uyobaxolela angiphiki ngiyamdinga nje ubaba omncane akuyena ozokwazi ukufika ixazulule lo daba lo bekuloku kubuzwa kumina ngalezi ngane engihlala nazo ukuthi bayaphi omabazo kuyaba senibuyile futhi sekumele ngiphinde ngiqale phansi angizolunga sizama ukulungisa sona isimo emaphutheni ethu asenzanga kahle impela singajabula vele nomndeni wasube khona silungise isimo anisamsabi manje Samsaba baba mncane alumbhemuzi kusami ngathi angangatshelwa noma xoxele seqoxela kodwa angabizwa uyena engifunayo ke yeke phela ngabibikho kodwa into esoyenza ke ukuze lelo daba senze sure ukuthi liyaphelela phele yeso siyabonga ukusithemba walumbhemuzi mase ezamela usisi ukumthola ngoba akekho ngithi around hayi akekho afone usazofona phela ngithuma inengane ngoba kude lapha phesheya bese siyabiza walumbhemuzi fanele nishawe guys fanele ayikho nje ngiyazi nibadala kodwa nidinga induku mina nje umuntu esifazana okwazi ukushiya ingane yakhe aphinde abe happy la khona ngiyakubona ukushiya ingane uthi uyophanda ufaka imali at least iphilwe ekhaya awu awusathe ngisho usofa wodwa ekhaya awanenzanga kahle injalo manje hayi eyeni phela nathi siyaphila manje asishonile asibuye kwesibili
Siyaphila nje wathi impilo yamanje thina escape kanti. Iyasithatha phela. Nachazeke. Fake life, yebo. So ni real manje. Sesibuyela kwi-real ngoba sizoyithoba nje ekhaya. Ekhaya. Yebo. Sizama khona ukulungisa izinto nosisi omdala. Usisi omdala uzongixolela mina ngihlezi ngisho ukuthi ukuxola shame akuyona into ofanele uyiforce umuntu. Kufanele izenzakalele. So for the fact ukuthi nikwazile uconfessa nilibeke iqiniso lenu kuyena, I'm sure nayo sazolala acabange yabo acabange yes, thank you so much my love. Bese emva kwalokho ke we'll take it from there. Mina kwamanje Black Life TV into esingakwazi ukuyenza ukuthi ni provide ngochwepheshe azokwazi ukudila nani yeza sanda sami. I'm expect abantu ama-therapist or psychologist that will depend ukuthi iluphi usizo elidingayo. So ngoba kuyahlukana. So into ebalekile ukuthi nje provide ngochwepheshe nithola usizo nani nibone ukuthi lo daba ngempela nizoluqhubeka kanjani. Niya understand into image eniyenzile and ukuze nikwazi ukuthi niqolele fanele niqale niqolele nina for uyibetrayer ngokungenzi kahle. You understand? Because yonke into iqala kuwena. Wakwazi expect uxolo ngaphandle wena ungayixolelile. You understand? So mina I think lokho umsebenzi wami uyaphela la Black Life TV uyaphela la as Black Life TV ubunisiza. Yebo. Is that correct? Is it okay? Ukuthi uthola usizo mama. Hayi usizo siyadinga shiko lona ke bani. Hayi singajabula impela Sisomncane. Hayi nathi singajabula. Ngoba kuzofuneka wena sisi ukuhamba kwesikhathi phela njengoba kwenziwa lento kube khona nomuntu ozoba iphinda beyinyanga ozokugeza amathunzi alezi ingane. Ngoba phela ngeke bahlale benjini. Kufanele bahambe bayogeza bayokhipha lezi zinto abazifakile la kubo. Kuphinde kuhambe kuyonqanqa kusekuningi nje. Ngoba kusamele kuwe nasemathuneni njengoba babekade beyibona ithuna likama. Yayibo? Ngiyakuzwa. No ngiyakuzwa konke lokho sithando sami. I think konke lokho kufisayo ngethemba lomdali umveli nqa uNkulunkulu uzokwazi ukusizakala sithando sami. So mina umtholile nje kumele umbheki umuzo usifone sibone singakwazi ukuza namakhamera. Yebo. Siyabonga. Dobizela ke mbukeli weBlack Life TV osisi abancane bexolisa sisomdala for isenzo sabo sokuthi bambe boganga emathuneni ukuze bekwazi ukuphila impilo okuthamba bedumile ka TikTok kusho ukuthi kwami bengaveli kodwa mhlawumbe beveli ngoba ade ngabajwayeli. So sometimes umuntu ungamazi uyungamboni kodwa umuntu usumazi bese uyakwazi ukuthi uphinde umbone. Kodwa kwamanje into ebalekile ukuthi usisomdala sinikeze ithuba nesikhathi sokuthi akwazi ukuxola akwazi ukuthatha lo daba alibone ukuthi belisa kubantu abadala bazozizwa kanjani. Kodwa ngokuchaza kwakhe uyabona ukuthi bamhluphekisile for 4 years behlala nezingane zakhe ehlala nezingane zakhe engatholi lutho ngisho imali yegrant engakwazi ukuthi ayithole usisi. So mezama ukuthi ingane ikhule osisi bayabuya ke nje besho ukuthi yena ngokubona kwakhe uthi baphashile mina ngishonga ngazi lutho ngalokho angibazi becobezela asenzeni kanje. Sibonge for ukuthi ukwazi ukubuka le episode ezifike ekupheleni. Please make sure ukuthi uyasubscribe, ulike and leave your comment. Thina ithimba le Black Life TV umlangeni Magasela nethimba lethi siyahamba siphinde sibonane on the next episode. Thank you so much. Thank you so much. Siyabonga. It's the Black Life TV.